Umuntu omlandeli omkhulu kaMthandeni namanje usalwa impi kaMthandeni. Wemzalo yabona mfowethu ake singayidlela eziwo. Kunezinye izinto lana mfowethu eziyaye zenzeke uthola ukuthi ongamele sijaje ngaleso sikhathi ezisuke zenzeka ngaso. Yabona inkulu into engale kwale ya video okanye kwale yangcabane besiyibona live. Inkulu into engale thina ezabalandeli esingayazi. Kodwa mina ngakutshela there is something behind le fight yabo. Yangezwa? Bengase ifight. Yabona mfowethu ngikutshela bengase ifight. There's something behind. Thina ezabalandeli singeke si understand. Uzongibuza ungiphala ulimi. Usazobona uMthandeni eseshuthe noNgelo V maduze. Sebeshuthe bebodwa esithombeni. Lapha mfowethu ebukhulu ubuchule obushawa lapha. Asazi sobona kodwa khona into eshawa. Kanje webhuda ayikho into enkulu ngale kahle hle. uMthandeni uyadelela. Waye ungasho ukuthi uMthandeni uyadelela. Ayikho uNgelo V igraja nayo ngoMthandeni. Umzwile indlela akhuluma ngayo, ukhuluma ngamadombolo ukuthi uthengele ukhuzana amathikithi. Ufuna kuvunye kuthiwa inkosi yamaskandi ngenkani. Muzo ukuthemeleza. uMthandeni uyadelela, phatha utshwala. Ayikho into enkulu ngale. uNgelo V benganayo igrudge noMthandeni. uMthandeni unegrudge noNgelo V. Notshwala ke into emhlulayo, uhlula utshwala. Manje musu lokuthemeleza uyalena le usichazela ungachazi. La mfana uyadelela loya. Uyofika nasekhakini enze nje kubabo wakho. Ngoba nimvuna noma wrong. Uyamfana loya. Uyadelela uMthandeni. Ayenziwe into kanje.